Guys, I am so sick of this bullshit. Here's your trash. Get the fuck out of my house right now. Okay. All of you guys, get the hell out of my house. No, njalo. Get the hell out of my house. I said, here's your trash. Get the hell out of my house, please, right now, before I call the police. Yes, ladies, there's no need to be physical. I'm not going anyway. I'm not going anyway. I'm going down. Sibingelela nonke babukele emakhaya kuyisiqephu sethu izinkinga zomndeni lihle noLungster. Namhlanje ke umamncane uSimemi mamncane amagqamzi amsho nonke seniyamazi manje amagqamzi. Uthena Black Life insani sondele ngala emzini kaSisi sakhishwa ngesamagundane okusho ukuthi ke nangisakwazi ukuphindela khona kodwa uDumisani ngimdinge la azophendula lama questions enginawo ngaye. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Anisho ke nasala kanjani emva kokuthi sixoshiwe? Sesala kahle but into esasiconcern kakhulu indaba yomuzi. Yeah, because angazi babeshade bevumelane ngani uSisi noDumisani the community of property whatever kodwa mina ngikwazi sasikhulume noSisi before esawakha umuzi ukuthi umuzi nje uyoshiya nomagqama futhi wawakhela yena nomagqama ngoba noDumisani afike usokhona ngoba vele phela ingane yakhe. Yeah, so i-resolution nje sifuna ufika kuyona ukuthi umuzi ugcina ususale nomagqama hayi noDumisani. Wazizwa kanjani usuthola ukuthi uSisi naye kanjani futhi ukhuleka akasasitsheli ibhadlaza ngaphinda ngizendaba surprise ngiyathemba ukuthi namhlanje ayikho ngiyathemba mina sengicabanga ukuthi afaka istaple hayi sekumele vele athule sengicabanga ukuthi afaka istaple ngoba kuningi kakhulu khona uthe wababukeli kena kumele sikutholela usizo ngoba ayuse worried ngawo uthe sathi ke no okay kwenzeke lokho hawu semqhamweni nesibizobhadla so manje ngoba uthi kena asikulandela uDumisani futhi ukhona simtholile ufuna uaddressa le ndaba yomuzi ne? Yeah. So if ukuthi ke na uyanqaba bashade kwi-community of property shuthi ke la kuzomela sithathe further steps. Yeah, mase nje shothi siyathola amaphepha approve ukuthi umuzi usele naye ngempela noma usele nomaqanga ngempela. Because ukusho ngomlomo akusiza indawo ukuthi umuzi nami ngingathi owami nawe ngathi owaqinisa kodwa amaphepha into emeli amaphepha uzomela akhuluma. Maqamsi unjani ke wena? Siyaphila njani? Siyaphila. Wasala kanjani uxoshwa lapha noplastic wakho? Ngasala kahle mangikhulu was-there for mina mamncane wayikhona so wakwazi ukusindisa umoya. Manje wabuya uyithola ezinye impahla phela zazincane yabe leza kushaya ngazo usuhlala iminyaka emingaka. So zikhona la ngoba impahla ziningi nezama kuningi ngimlinge ukuthatha nje lapha impahla leqoqo. Oh, so wakhuluma noDumisani umbuza indaba yomshado? Angiphindanga ngakhuluma naye mhlawumbe ngoba nithi ngitholile ngizokhuluma naye namhlanje. Oh, so anikaze nibonana? Uready umbona? Angazi uzobonana selapha ngoba wena ngikuthembi kodwa ke mase kufika uDumisani ecima izibani. Mase kufika uDelity angikuthembi. Hayi namhlanje ngithembe ngizozama. Uzokhetha wena namhlanje ungakhethi uDelity. Angazi ke lapha. So uDelity mayite uzoba unkosikazi wesibili nje uyayingena. Angazi sazokhuluma kodwa. Sazokhuluma? Yeah, sokhuluma. Yeah, hayi asingabe sisachitha amaseko asimlanda uDelity azizoyikhulumela lana ngoba phela ngalelela langa wayengekho so mamncane uthe izala kwami ngoba phela sixoshiwe kwakho akezo zoyikhulumela naye nomlomo alona idlozi. Sesibuyile babukele emakhaya simlandile uDelity and ngathi usiphathele impahla yakhe la eceleni yasixosha. Unjani Dumisani? Hayi, siyaphila kanjani? Siyaphila, siyabonga ukuthi ke na uhloniphe wehle mawukuthi umamncane uyacela ukuthi usondele. Ngoba phela hayi kwakho saphuma ngesamagundane.
Bengingazi ukuthi uzofika nayo usisi la usini unkosikazi wakho. Hayi bathi kuyazenzakalela dad. Sijabule ukunibona. Hayi asibonge. Siyabonga kakhulu. Manje lana ke Daddy D uma mncane unemibuzo adinga ukuyibuza. So ingakho ethe ucela ukuhlala nawe phansi ngoba phela lapha endlini emzini kasisi wakhe sekuvalekile. Yes. Ngenxa phela yokuthi ke na sekukhona inkanyama. Hayi mhlawumbe indlela abambuka ngayo. Awundlela abambuka ngayo? Ngizosho njalo. Uyaphosisela? Hayi angisho njalo. Kodwa usibonile lesi siqephu ke na ungekho khona. Ya noma ngiyangithanda ukuthi mhlawumbe ngibe mude ngaso kakhulu. Yes. Okay. Mamncane ngakhuluma naye. Ngiyaphila Ntombazane. Ngikhona ngane njalo. Ngiyaphila. Hayi siyabonga kakhulu. Ya njengoba ngikubize namhlanje bengifuna sikucacise indaba yomuzi. Yebo. Yabo nje bese sifikile last week ungekho. Intombi yakho safuna unkosikazi wakho kahle kahle. Sizwe ngaye ukuthi unkosikazi wakho wena uthe intombi. Yena lo wasemsebenzini ngithi. Yebo. Awuthe intombi confirm ukuthi ngishadile naye nomuzi lo yakuthi okwenu. Mina bengisakucela nje emshadweni wenu noma ekujoleni kwenu niphume nje emzini kasisi. Umuzi ushiye nomagqama njengoba vele kwamagqama. Awusayidinga ikhalamani encane. Usicwaya lisekho. Sinayo indawo yethu. Ngizosala umagqama. Ngizovakasha. Uzovakasha? Lokho kuhlala kahle. Mangikuzwa kahle. Ngisenawo ama-shares. Lalela. Yes. Ikhona iproof yalokho. Kuningi. Yazi sigidagida intwana eyodwa la futhi engicathi manje izoze izibe 99 zondo kanti eyiqiniso. Bengishadile nonina wakhe. Aze ngathatha yena. Angithi? Ngiyakuzwa. Yes. Ngizomshiya ekhaya. Ngizovakasha. Angithi sisatholana lapho. Siyatholana. Sinenhlanhla nendawo yakhe naye. Uvasha wakho kusho lutho mina my point is umuzi kwabani kahle kahle. Umuzi wami phela mina ubaba wakho. Ngokwamaphepha nawasho njalo. Ngona ngoba nawe uyazi usho wathi singokwamaphepha. Ngiyakubuza ngisho. Ngokwamaphepha nangokusho kwami kunjalo. Ngicela ungifuna kona ke lamaphepha. Amaphepha into eshoyo ukuthi umuzi wakho. Wataxazela? Cha, mase la masuhambile kwakho. Phela ngizwa nithi ngokwamaphepha. Sifuna original. Cha phela sikhuluma ngenkwezo la lezo bengithi khwapha. Asohamba nakho le. Mhla esekhona ke. Azobe mhla esekhona atholakala kanjani atholakala ake awekho yini endlini. Ngimenyiwe la angitshelwanga ngamaphepha. Sengiyekubuza kahle Ntombazane. Manje ngiyacabana nawe. Akhona amaphepha. Uyaxabana nami ngoba phela manje ngiphakamisela umoya. Okokuqala uqala umfazi wami intombi. Amaphepha bayeke Ngizowami umfazi intombi. Akudinga ukuthi ufike kwami uzowaletha yena ke ukuthi ngokuthini indawo yami ngokwenzani angisho lapha kini sesiphumile ngithi kini sisendawo yethu about uzokulethela lamaphepha wafunayo. Okay. Fana wakhe umjondolo. Okay, ngicela ukubuza mina Dumsana. Akhathi sifika lapha ungekho unfortunately sasobheka wena kanti uzothiwa ke na ubiziwe ukuphuthuna emsebenzini. Yeah. So usisi safike samangala ukuthi hawu kanti nishadile. Kuningi okwenzakalele la mhlama. So like ezinye izinto bengawazi ukuthi ngiyiveze nangendlela ebengizizwa ngayo. Ngenxa yengcindezi ebenginayo. Kuphi? Yabo. Emshadweni wakho noma la? Nje emshadweni wami nje nakuyena ungani. Ingoba nakho phela umuntu omdala ngokosiko angizwa umhlambalaza. Ngokosiko. Yes. Kodwa ingcindezi engibe nayo iningi. Yabo. Mase ngathi sasibuyele emuva la nifika khona ngi-off ngosuku lokuqala. Yeah. Sakhuluma. Ngosuku lwesibili sasesikepi Kalindo. Yes. Kila kuvela khona ukuthi imali zemshwalense njalo Yeah. sisi. Yeah. Yabo. Kodwa mina ngibanga nalo ngcindezi kubona ngithi. Yeah. So nami angathwesa ngcindezi. Bathi-ke kunemibuzo eminingi la ngoba phela upartner wakho la unkosikazi wakho uthi you've got 2 boys. Thina wasitshela ukutheni wathi-ke nawo nayo inzalo. Wayiphika ngeyamagqamsi wayiphika nekabuyi. Ubuyi yena lo waqhumbuza ithumbu.
So namhlanje ke ngicela ukwazi ukuthi ke na ingane unayo inzalo noma cha. Ngoba phela thina washiya ukuthi unayo inzalo nonkosikazi wakho ngoba sashona uyazi ukuthi unayo inzalo. Sicela i-clarity kulokho. Hayi, wesesi. Njoba ngeke ngachaza ngathi bengipressure. Mina inzalo nginayo. Umama qhamu ngamfaka amaphilisi abullshit. Cause wayemdala nginami. And bengene pressure eningi kontanga bami. So uma kaMagqami sokwakhulelwa? Yes. Oh my goodness. Magqami sokwazi ukuthi uma ukhulelwa. Ngizwa namhlanje le nto le. Wamfali amaphilisi abortion? Ya, kwaba kanjalo. Wathathe. Hayi, ngicabanga ukuthi lokho kusanesidingo. Okubalekile ukuthi kulungiseke lokho sikhuluma ngakho. Namncane uyayizwa indaba. Ususe wakho kanti wakwamitha, emithela uDumsane. Wamfakela amaphilisi abortion. Yes. It's not something new because usiseke washo ukuthi usola ukuthi umithi. Ngiyakhumbula sebe naleyo nkulumo. Kodwa ngiba ukuthi she didn't clarify ukuthi iyaphuma ingane noma kwenzakalani. Wathi kumina hayi bekuyinsolo nje kuphela. Imake wethi ngicela ukuphindele emuva. Uthi usisi wakhe wakwasho ukuthi yena uyasola ukuthi umithi. Wathi uDumsane yena kanayo inzalo. Usisi sifika lapha yana wathi uma kaMagqami becheat. So wathulela neinformation engakuthi kena ubutholi wazi ukuthi usisi wakho kwamitha yena. So why sola because it was a pressure bebenginika yona siswami. Cause bengimncane mina kunoma kaMagqami. Yabo? So mina bebenganginiki leyo ndawo yami leyo. Bekuhleze ngazothi mina ngizwa ukuthi mhlawumbe ngizofuna ukuzuza okuthize. Yabo? Salami ingakho ke lami ngize ngacabanga izinto ezwrong. So akhathethe uyasola ukuthi ukhulelwe, akhathethe ethi uDumsane nakanayo inzalo. Kwakuthini kwena pho? Shuthi kwangicacisa nami ukuthi hayi shuthi wayengakhulelwa ngempela that time because wagcina engangitshelanga ukuthi wagcinile nedokotela noma kwenzakalani noma yini eclinic uyaprova lokho. Kodwa wagcina ethe nje uyasola and she was worried ngokumitha kwakhe. Ingakho ngithi hayi shuthi it sums up the fact that ukuthi yena shuthi wayitshelile ukuthi akafuni uba nengane naye noma nanivumelene naleyo abortion noma wayenze ngazi wamfaka kanjani amaphilisi abortion engazi. Mawusho njalo. Wangamfuni kangaka umama Magqami sinipho uyifuna kena? Hayi usingangamfuni. Ipressure kangene komndeni wakhe. Kube leyo ngane ikhona ke manje ngabe yaphila ngabe njani. Yona ngabe ngiyayibona. Akungcono ngabe khona lutho. Bese uma mncane ngokwazi kwami abakazi bakuhluphe ngalutho. Uma mncane basukume ngenxa yokuthi bebona uMagqami sesaqhubeka ehlala nawo after sekushoniwe. Ngoba bebethe sikhona ukuthiza bazokuthola. Isokuthola malana nani? Aninelanga nemali yomshwalense. Akukho ngemali esikhuluma ngakho namhlanje injalo uma sikhuluma into ephathelana nomndeni netopic ethile nifuna ufaka Okay right ke ngiyaphuma ke endlini usinenhlanhla unendawo yakhe ngiyaphuma ngizovakasha ikuphi angisho ukuthi phuma ngokuduba cha hayi ngokuduba mina ngifuna ukucaceliseka ukuthi umuzo kabani kahle kahle okaMagqami nomo wakho usesushiye kwamaphepha owami nowasinenhlanhla owami ngiyakhuluma manje ngizwe kahle ngiyakhuluma ngeke ngizwe ngale mina ngikhulumela ngaphezulu kwami naMagqami lokhuluma ngayo umfazi wami kwayena nawe usinenhlanhla lo owami ngasho mina athi nikwenza angidingi imvume yakho cha manje ngihlangana nakho enikwenzayo mina angidingisana yakho nje okaMagqami nomo wakho ngokwamaphepha hayi ngokomlomo wakho owethu njengoba ayikho leyo nto angeke kwazi usubo wena mina ngicela ukubuza into eyi1 anishadile usine uthi ke nakhathe wena ujola noma kaMagqami umazi uthi ngidala iplan was for you ukuthi nithole lo muzi kaMagqami ngoba wazi wakhuluma ukuthi vele izoyishonela okunye usine wathi exosha uMagqami wathi kena basobha ngakwenza into engenza uma wakho yona so konke lokho asiku understand wayichaza ukuthi ngoba phela unkosikazi wakho ngoba clearly nani neplan ngikuphi lokho kwenzeka kumina kwenzeka ngima manje sesekuphi la ufuna ukwazi engifuna ukwazi ukuthi iqiniso yini lokho akusho sine ukuthi kena nakhanda iplan yokuthi wena uthanda noma Magqami ngoba nimbone emdala nicanga ukuthi uzoshesha aqashuke and then nithatha umuzi sesokuphika novuma ngekusasiza angithi vele manje sila angithi yeah usazovuka noma ngiyasavuka kodwa nanguMagqami noma mncane
badinga iclosure. And ngeke afike akhulume kanje unkosikazi wakho and then ubashiye belenga. Kwenzeka. Kwenzeka ukuthini? Okwenzeka ngimaka amagqama njengoba adesha uSinile. Awucacise indoda yakhe isikhona. Kwenzeka besambulani mamagqama. Hawu, mthamba lesikhathi ngizana usho. Vele sakwenza pho. Ngiyalula nje ukucabanga. Endekathayifa. Sakwenza. Nakwenza Futhi ngiyesize ngikushintshe ngesamvusa kodwa kusala sakwenza. Manje kuyaconfuse lento ngithi umndeni uconfirmile ukuthi kwakuyi-COVID. Yebo kwakuyi-COVID ngokomndeni naye nobuyi wakhe lo unganakhe Noma nani namzama. Nani futhi naba ne-attempt noma kahle kahle nina laba baqamba lento ye-COVID. Ngane kahle kahle empeleni la. Ngicathe umagqama wenza lokho akwenzayo nami kwase kukhona sasesikwenzile. Asibonge ukuthi akusebenzanga kweshonela. So nonke nanifuna ukuqhelisa lo muntu oyedwa wesifazane. Kodwa ngokuhlukana kwemicabango. So nina nanine-plan umagqama oneplan. Yes. Lokho kuvela manje. Sizathi thina abantu abambi manje. Manje it's sorry because uhambe ngathi. Yabo? Ekubeni naye ebenefitile. Yami phela fanele ngikhulumele. Yabo? Benefitile right angathi ngiyamshiya endlini. Usinenhlanhla unendle yakhe la ke. Wena uthanda igogwana enemizi yazo. Akuzwanga ke? Uthanda igogwana Lalela mama, lalela muno, lalela. Lalela. Nama robots la angathi usugijima kakhulu. Ungalinga mina ukukhuluma nami noma kanjani. And wena ncane. Ungachaze mhlawumbe unengxenye ethize ozoyithola. Akuzwanga? Akuzwanga? Kuza lento yakho le. Manje ungikhombelani noma ukhuluma nami? Yenze njani ngikutunisele? Ngikutunisele? Fene ningibize nanizongisanganela la. Sikusanganela ngathi nje la. Angikaze Nezinto eziningi ngabe siyazanza sinosinenhlanhla. Ngasihlafuna nje iphuma enihambe. Ngikushila endlini. Phuma nempahla zenu. Ngishila ngezandleni. Phenti like ngiyaphuma. Noma ungakushisa inkinga sithathe noma ungaqoka nokuphose emhosheni. Okay. Kodwa umuzi udayisa ehlala abanye abantu. Wona ngibezela kona lokho sesi. Mina kodwa umuzi wami Dumsane besicabanga ukuthi uzoza wedwa honestly. Ngobani? Bese ngiyacabanga ukuthi usithela usiye. Phela umuzi kamamncane lo. Fanele uhloniphe udadwa bonkosikazi wakho. So manje masufika nomunye unkosikazi ekubeni ke nade singamazi sithole. Sisiwe angikhumbule la kunothiza bani. Ukuhlonipha Ngingene nobani ngingangeni nobani. Ukuhlonipha igceke. Ngimshadile nalomkami. Uthe ufuna ukuhamba nendoda. Khona kwakho ngithi la. Akusikona kwami. Musuku ngibangela umsindo, musuku ngikhomba. Ngenze njani pho? Ngenze njani? Ehlisa umoya Dumsane. Ngulile kunayo Dumsane. Dumsane umagqamsla fine. Uyiphikile lengane le yokuqala kodwa uthi uneshow ukuthi ukhulelwe. Khulelwe ingane yakho angazi noma wakuchazela nonkosikazi wakho ukuthi kwafike kwabikwa lokho. Hayi wangithi fahla noma singayiqeda kanye lelo daba. Ngokuthi ifahla. Yebo bengisazothi nje ukuthi nje kabanzi kancane kwasho ukuthi hayi naye khona okusamukakile lapha emsebenzini. Yeah. So uthini ngalokho lena ke because uthe uneshow. uLindo wayizama nje ukugqiba ngaye. Ayikho indaba yakhe noLindo. Just nawe answer ayazi. Ubona ngengane mesekhona. Ubona ngengane? Yebo. Maqamsi. Manguthe yakho? Awuzwa? Manguthe yakho? Yami nje nawe yasho. Mase kwenzakalani? Mangayona yami? Makho yakho uzokwenzakalani? Mangayona yami uzokwenzakalani? Uzophuma phansi la emzini wami, le mzini kama nayo. Wena mase kweyakho uzowenzani uzoyikhulula intombi yakho sefolweni. Umupho umtshantolo. Le ngiqeda efolweni ngiqashe noma nenzani efolweni. Nomuzi sisithenga isite. Usuka apha efolweni nje. Lalela ngamphendula. Sakhile nje. Ukhuluma nami. Hayibo. Yini ngobona mamncane wakho? Ngizwe phela kusakhona othayela. Hayibo, kulungile. Usawazini indawo yami. Ngizwe. Lontshelile information wrong. Awusayibona sis. Sihlala ema-Windy House shame sis. Awusayibona into ebengibhekana nayo. She has every right and udiniwe. Waphika ukuthi kena usisi kena usempilweni yakho wazi wathi ke umshaya ngecurrent. Okay, she has a right. Mina anginayo right mina. Usinenhlanhla akanayo right. Sne. Uba unelungelo kanti la. Sne. Imancane Dumsane. Sne wathi kena wena waliwe.
Kusho ba kusho yena uDumsane. etshela uMaqamba. Akayishongo nanokuthi nishadile because lokho kwakuzoshintsha isitori sonke. Wathi nje ukwalile because sathi ngaze ngathi mina umthombo uthembekile ositshelile wathi ke uyolobola. Wathi ungalile wena uMaqamba. Phela izinto ezingaka sisizenzile sisinazo wathi ungalile wena uMaqamba. Wathi ungalile uMaqamba. Wathi ukhetha uMaqamba. Ngithatha ngaleli sayi. Wathi ukhetha uMaqamba. Cha, ngangibhitshela. Esizile entweni eningi kanje mina nawe. Umpintshwa yini ukuthi sihlukene. Awukwazi phela ukuthi ungangiphendula phambi kwabantu. Bonke bebuka izwe. Akuphendule yena. Akuphendule nini mina feke ngibe simungulu kukho Ngishongo njalo. Ngishongo njalo. Uthini ke ungicacisela ke lento yakho ukuthi mina wathi ungalile ngicacisela namanje. Akekho engimalile la. Wathi kwakukhona ngizobona ngengane mama ngifuna sizwane lokho. Leli thumbu likhuluma lokho nami ngangibhenjekela. Sine Umpintshwa yini? Awulalela usesa nami. leli thumbu leli lizeqhubuke atike nibonile lapha ku YouTube. Kuvezwa khona ubuyi ofuthi naye angisazi ke noma ingane yakhe ngempela ngoba wayiphika. Ubuyi umngani ngamaGrams. Wathi emini noma ebusuku ukhithika lanetha ukhetha uMaqams. Wonke umhlaba ubuka. Wena nje wathi ke na ukushiyile. Ngimbuza kaLindo. Ngakubuza kaLindo ukuthi uphi usisi Pholo wasemsebenzini wathi wena mawuthe uyamkhipha umuntu uyamkhipha. So thina sazi ukuthi ivela uexist. Sazi ukuthi uyintombi bese ngazi ukuthi unkosikazi. Noma kuthiwa unkosikazi phela kudinga isazo zochaza noMaqamba ukuthi wenzani ngobani ngobani no. Okwethu lokho. Lazawo sithanda sami. But ke Kulungile kungalile kodwa okwamanje kusanami ngesikhathi sami uba nami noma kuthiwa ungalile ngesikhathi sakho uba nawe. Nobabili. okay. Mina uTTT akekho omunye. So manje mawuthi bobabili sekuyisithembu sakho lesi. Angizwama. Isithembu sakho. Isho ngathiwa i-triple. Abami. Angithi ngimshiyele emzini kanene. Ngimthenga le ndawo yakhe. So komuntu no inendlu yakhe. Mina ngizovakasha la ngifuna ukuvakasha khona. Ofuna ukusala nofuna ukuhamba kukuyena. Angivimbe muntu. Maqams le relationship yona ithini? Sengifuna ukuzwa wena ke manje akuyikhethe wena. Nami angisengenye ingqondo ngayo 3D actually uDumsane sengenye umbono ngaye. Angiboni ukuthi ungazi ukuqhubeka nayo lento le yakhe ngisebesikhathi. Yeah, akuyikhethe wena yabo. At least ubuyele kubuyi because ubuyi ngale nkathi sibeleshile ukuthi wena unanza udwa yebeleshile ukuthi ingane yakho. Sho uyaqinisile ubuyi. Elocation ubuyi ukuthi ingane yakho. So yahamba lemiyahlala. Ngohlala ekhaya emzini ngama. Emzini wethu. Udayisa. So uMaqams usekhethile. Siyabonga ukuthi uke wayikhetha wena ngiyadayisa umuzi neyisherishilo imali angithi. Uzizwa kanjani? Ayiku right as long as you're comfortable nazo. As long as you're happy. Yeah, Singawe sis. Wena khethani? Khetha uDD. Ukhetha uDD? Yes. So hamba naye. Hamba naye. Ufa life khona. Yebo. DD awusho ke wena ukhethani ke intombi enye sikwalile enye ikhetha wena. Wena ke ukhethani? Letha lo fana. Ukhetha lo fana. Asale neshare. Asale neshare yakhe. Yes. So isisorted le ndaba. Hayi futhi ayisahluphi. Okay. So manje ngoba ekhulelwe awucabanga ukuthi ke ishare yakhe uyinike nelo uMaqams unezwazi ukuthi akhulise ngakho. Ngazi ngaphambeleni bengachaza singabona ngene. So ngiyakwazi ukukhipha imali ingane ngayibona. Okay, asithe yakho ke isibonile uzokwazi ukuthi uyidedele lo mali unyezele. Ayikho inkinga nawe yasho ukuthi asithi eyami. Hayi ukuthi asithi akusiyo eyami. If kuba njalo kuyoba njengoba uchaza. Okay. Yes. Uyezwa mamncane ukuthi kena usuzoyidedela kini. Wena uzizwa kanjani nakho uzodedelwa mawukuthi kena cause uthe 100% sure uthi yakhe. So wena uzizwa kanjani ukuthi kena ishare yakhe uDumsane ngiyenzeka ihambe ngeMaqams? Anginankinga. Nanki. Anginankinga ngisho encane. Ngoba vele sinayo ithi imali. Noma ngayithatha noma ngamnika wena baby yakhe inkinga. Ukubona lo muzi imngakanani usho ukuthi ke yonke imali amnika uMaqams? Asinankinga nje. Uyawazi wethu ukuthi ungana nona. Kuyinkinga ngoba nale uqala kwangaseya. Manje nawo nayo show ukuthi le iyona nayo eyami. So akuyona into engaze istatazele le kwesinakho ngaye cha.
Maqamsi usho asinalo ukuthi uvalo yakho ngayo. Ngishoka lo. neshosho. So ngeke saphoxeke. And mase ngibelethile ngizonibiza ngizobona. Okay. So namhlanje omunye uphumbeka le, omunye uphumbeka le. Kodwa usazogileka nangusisi. Ngilwa uDumisani lo akaBhekisani. Hawu. Washwabula manje. Cha ngithi phela mhlambe mina umuntu usekutholile konke ngokwakhe ngithi. Yeah. Usinenhlanhla usatha naye akudingayo. Nawe wakhetha okudingayo ngithi. Angizothi ingane manje sibelethiwe. Uzophinda ubamema ngithi. Atheni mina uma kuyukuthi eyami ngiyokudedela kumele ngikudedele. Manje ukushwabela usinenhlanhla ngazi ukuthi ngena ke. Noma mhlambe khona engingakwazi elisongelene ngakho. Hawu. Usunomona nje. Manje gadake inkulumo zakho. Ukutholela kwakhe okwakho naye uthatha awungokwakhe. Uyabona Maqamsi ukuthi yena ukuba sheshe wayiphumela njengoyibuyile. Ngiyazi ama ngikhuluma. Ukhetha uyakhetha. Kanti uyazi ukuthi ukhethe bayena. Shuthi wena kuzo unkosikazi wesibili. Shoot uqonde lokho. Siyabonga Dumisani ukuthi nifikile. Ngibonga mina ngesikhathi sami ngibonga kakhulu. Hayi siyabonga nanokuthi manje ke sekuzoba nenqubela phambili. Hayi asithembe. Lo angimlindele eduze kwakho. Hayi kuzoba Ngoba nina ngathi angazi nihlanganiswe yini. inkukhu nempawu. Hayi. Wena fanele wenze sure ukuthi yena usothatha yakhe impilo. Yeah. Focus empilweni yakhe. Yabonga ngoba mamncane wakhe ekuthathile. Qhubeka naye ungabisabheki emuva. Wenze sure ukuthi ukhulisa ingane zakho. Dumisani akube indoda ethembekile. Aze ngizwe indoda enesikende lesingaka njengawe. Akuthembekeke la kusini. Hayi ngizokwenza kanjalo sisi. Nawe ke sine ungabi nomuntu wesifazane ngoba la usuke esheliwe wathanda. Mayingilwisa ngenzenjani? Indlela usumbimeza ngayo. Nawe ngilwisa nje. Ubiza noma wakhe ngobeach. Wayengilwisa naye. Masisakhuluma ngaleyo. Usine uthi ke na unkosikazi wakho wayifeba wamthola lapha eSpy station. Kuyiqiniso lokho. Wamthola Umfazi wami lo. hayi uma wakhe. Wamthola uthi wa check i-track. Imoto eyihamba omunye umfana wamfica lapha e-station driver umfana. Wafika washo umfana ukuthi yena umuntu wankosikazi wakho. Iqiniso lo. Nawe yabona nje anti buke ingane yakhe yenza. So kuyiqiniso. Yezwa ngosiswa. Naye wako chip Dunusa njengoba eyeza lengane yakho ku chip Dunusa. Ha uso-chip Dunusa manje adedunisela wena. Angizwa? Hawu kodwa Wenzani manje? Wenzeni? Angithi ube nengane engayazi. Naye enye uthi eyami futhi. Nawe nje noma 2 boys la. Awakhe. Awami. Ade ngawazi nje kodwa. Kodwa awami. Yena akazi. Yena akazi. Mina bengazi. Nami ngiyazi. Unesho kangakanani uthi usine zakho lezi? Ingoba siyazi. Hayi no it's fine. Siyabonga mamncane ukuthi usivumele size lana. I hope ukena yenzakalile lento ecelayo. So manje uMaqamsi mawukuthi yakhe ingane Dumisani sizosupporta baqhubele phambili ngoba uthu bazohamba nabo bayiphambili ke asibe happy ke manje ngalokho exatshanwa and angithandanga lento ukuthi uthuwe uma kaMaqamsi sashona. I felt ukuthi yimbi kakhulu silokho sithuka umuntu osashona. Bengicela nje ukuthi uxolise kuMaqamsi. Kodwa ngikhumbula usinenhlanhla ehlanya ngekhanda. Unesizathu sokuthi kungani akhuluma ngaleyo ndlela. Kodwa phela inkinga usashona. Shothi naye lo akabheka indlela akhuluma naye noSine. Cha, mina angikhulumi ngoMaqamsi ukubethi ubeach uMaqamsi anankinga. Nangu uyakwazi ukuyikhulumela. But lo umuntu usashona. Ubekosho kuMaqamsi. No, wayeshuma wakhe. Awungekho. Wayeshuma wakhe. So bengicela nje ukuthi uxolise yena. Mangisi ngeke ngikwazi ukuxolisa. Xolisa phepha, xolisa. Kungakubi lokho ezifo umuntu wesifazane. Xolisa maxolisa. Xolisa. Ngayikuzwisha. Yo, nizwela ke babukele emakhaya. uDaddy D uyahambela noSine wakhe. uMaqamsi uzohlala noma mncane. Khulele ingane sesiswini aqhubeke nempilo. Then sebebona ke mayizala ukuthi yena kwenzakalani. But okumnandi uMaqamsi uzikhethe yena this time. Akakhethanga uDaddy D, akakhethanga uLindo, uzikhethe yena. Suse sobona mase kudayisa umuzi ukuthi yena aqhubeka kanjani ke. Sinifisela konke okuhle su Black Life TV.
Siyabonga kakhulu ukuthi-ke nasi nisivumele ukuthi sihambele ejeni impilo yenu and asithembe ukuthi-ke nasenza impilo yenu yalula nikwazi ukukhiphela namaqiniso nikwazi ukuqala kabusha impilo zenu. Siyabonga kakhulu. Is there black